Silokhu siya ngokudlobeleka isimo sesiteleka esenziwe labo abashayeli bamaloli bakuleli emveni kokuba bephakamise izikhalazo ezithize abasibhekise kuhulumeni bathembisa nokwevala umgwaqo uma ngabe isicelo sabo noma izwi labo lingalaleleki. Mbukele lethu kuhle Ndlala TV sikwamukele futhi kanti besihamba phambili zithi sibukeka isimo siya ngokuya siphume esandleni lapho kwenziwa khona isiteleka emgwaqeni emkhulu ekuphumayo noma engenayo emgwaqeni emkhulu ephumayo nengenayo kuleli lapho khona abashayeli bamaloli bakuleli benze khona isiteleka bavala khona umgwaqo bekhalaza bethi bafuna kuxoshwe noma kukhishwe ezinkampanini zamaloli laba bangabashayeli okungeyibona bakuleli okungabantu bokufika. Kanti-ke konke lokho kuze emveni kokuba kubonakale abashayeli bamaloli bakuleli bevala umgwaqo ngenhloso yokuzokalisa ukukhathazeka kwabo noma ukuthukuthela kwabo ekuthenini bayafisa ukuthi kukhishwe embonini lezi zokushayelela abantu bokufika kuleli. Inxuso bashayeli ukuthi bashayele ngokuqophelela uma kwenzeka bangayisebenzisi lemigwaqo lapho kwenzeka khona lesiteleka ngenxa yokuthi akuphephile. Konke lokho kuze emveni kokuba kubonakale umshayeli truck konke lokho kuze emveni kokuba kubonakala umshayeli weloli eselimele emveni kokuba bemjikijele ngetshe langena esibukweni laze lawushaya ebusweni. Ngakho na umfanekiso ogciniwe sebeshayile bafowethu kuyabheda mawuphuma ePitiritifu ubheke eMelo la bathi kuphe vetral sebengishayile mina ngilimele nje igazi lapha esibusweni. Angazi noma kuyabonakala ngilimele nje impela itshe ulishayela umuntu langena phakathi etruckini nali itshe ngishaye ngami kuyabheda bafowethu ningabe nisadlula ePitiritifu la nje ihlahleni za Gumtree ushaya itruck yaseluseni waphinda washaya mina siyalandelana so2. Mbukele lethu kuhle Ndlala TV izo leze besikuphathele zona sizolokhu sikulethela njalo ungakhohlwa ukusubscribe ku YouTube channel yethu sinithanda kakhulu emakhaya.